Mfowethu, mhlampe kunomuntu oqalayo ukuzwa ukuthi khona umuntu othi usitayela, akulona icala lelo ngoba kunabantu abasha abafika kulo music lo. Usitayela singathi ubani usitayela mfowethu, udabukaphi, kuyiphi indawo, ukhulele kuphi? Yes. Mntaka baba, makhulunywa ngositayela kusokhulunywa ngenyamazane, ngasho nje ukuthi isichomane, ngoba insizwa echomayo mfowethu, insizwa nje ethandela abantu, insizwa ekhonze ukuphila nabantu mfowethu. Bayazi abantu abaseduze nami. Mhlampe komunye umuntu angangibuka angibuke ngaleyo ndlela leyo, mhlampe asuke ngibuka ngayo, kodwa uma ukhuluma ngositayela mfowethu, insizwa edabuka phansi eNkandla, endaweni yakwaMtshili, esigodini saseMakhula ngentaba mfowethu. Ngiyaziwa kakhulu endimeni yomculo kamaskandi ngenhlonipho nanokushaya ingoma mfowethu, ngivulela nje isibhaxu mntaka baba, nanokuhlonipha-ke abanye abantu, ngoba kubalulekile mntaka baba ukuthi siphile nabantu, siphinde sibahloniphe, ngoba sikhona lapha endimeni eqhawe lakithi. Okubalulekile ukuthi abantu bethu abantu bakithi sibahloniphe, bese sibaphakela lokhu okunonile abasuke bekudinga, esadalelwa khona njengomculo kamaskandi mfowethu. Mfowethu, siyabonga kakhulu. Yazi into engijabulisa kakhulu, i-character onayo noma i-personality onayo noma indlela uNkulunkulu akudale ngayo. Ngazi ukuthi exactly njengoMtshengiseni. Yabona uMtshengiseni, njengoba ngithi ngangimlandela nje. Yabona leya nsizwa leyana ibinesineke nento ekuthiwa umlandeli, ngoba umbone bethandwa kanje, into abefike edle ngayo ukufike ibe nesikhathi somuntu ekuthiwa umlandeli, amnikeze isikhathi sonke. Yeah, kunjalo mntaka baba. So-ke mfowethu, asithi ukuhlehla kancane sibuyele emumva. Kukhona isikhathi la kwavela mfowethu uwumlilo, uphethwe insizwa laphana, uBhaka umfokaNzama, kwezikaBhaka, uyisichomane sikaBhaka. Kwaba ney'nkinga-ke zathi wishi wishi. Ungasho ukuthi kube yisipiliyoni esinjani ukusebenza naleya nsizwa le yakwaNzama? Mntaka baba, angifuni ukuthi ngiqambe amanga, amandla omuntu awadliwa umuntu esaphila mntaka baba. Leya nsizwa mfowethu, umfokaNzama, mfowethu, yaba negalelo elikhulu kakhulu mntaka baba. Noma yayifike vele inyamazane, wayefika uBhaka vele inyamazane ivele isiphushile kakhulu mntaka baba, ngoba ngase ngivele ngivelile ebantwini, ngoba uzokhumbula ukuthi ngase ngihlanganile nendidane lapho esahlangana khona eThekwini, sahlala phansi, yasho yathi, hayi ndoda, mawufuna ukuthi ushaye insizwa ubokwenza kanje, yabo. Lapho uMtshengiseni wanginikeza khona indondo, wathi le ndondo yokuthi uyangikhuthaza emculweni, ukuthi noma ngabe kuthiwa kuqhamuka ziphi iy'nkinga mntaka baba, ngikwazi ukuthi ngingapheli amandla, ngimelane nazo, yabona. Lapho uzokhumbula mntaka baba ukuthi sase sivelile emaphepheni, sivela nayo indidane, lapho abantu ababeqhathanisa khona bethi, ayi labantu engazi ukuthi into eyodwa, yabona. Esengishela ukuthi mntaka baba, sithe masihlangana-ke nayo insizwa yakaNzama mfowethu, nayo yafike yathayisela kulokhu vele sekukhona ndimele eyayisivele isiqaliwe insimi isilinywa mntaka baba, ngoba igeja lase liphansi ensimini, yabona. Kodwa mfowethu, ukufika kwakhe, wafike futhi wakhuphula kakhulu naye amasokisi ngendlela afika wenza ngayo mntaka baba, ngoba sangena e-studio esikhulu i-Downtown, i-studio okwakuyi-studio okuyisona besigoqile mntaka baba, lapha ezweni lakithi. Washaya ingoma mfowethu enkulu kakhulu, lapho engangihamba khona nezinsizwa uKhathala noNjencane, sayibamba nje kakhulu mntaka baba. Kwakumanzi phansi, kwakumanzi phansi. Kwahamba-ke bhuti, kwafika lapho esigabeni sokuthi into mntaka baba mangabe isuke idaliwe ukuthi mhlampe iyohamba ifike kuleli ibanga leli, yabona, bese ingasaqhubeki, lokho mntaka baba suke sekufanele ukuthi ukwamukele ngendlela okufanele ukuthi ukwamukele ngayo, ngoba ukube kwakudaliwe ukuthi siyohamba size sifike esiphethweni naye mhlampe ngokomsebenzi wami, uyabona, ngabe mhlampe namanje sisasebenza ndawonye. Ayikho ingabantu engathi yaba khona mntaka baba, kwaba nje yikho lokhu ukuthi kuphazamisana endabeni zendaba zama-contract nokunye nokunye. Kodwa-ke engakucacisa futhi ebantwini ukuthi mntaka baba akekho isitha somunye phakathi kwethu, ngoba naye ngisho singahlangana namanje akekho othi unxa komunye, nami ngisho ngihlangana naye awukho unxa kuyena, ngoba okubalulekile mntaka baba ukuhloniphana empilweni, naye aphushe into zakhe, nami ngiphushe into zami. Yingakho inyamazane ibuyile njengamanje, izoqala kabusha endimeni yomculo kamaskandi, ngoba ngizovulela isibhaxu ngana kwethu.